Ngokuba bakholwayo namhlanje asenakho ukugwetshwa. Wasikwa imfesane ngumangaliso. Walithabathela kuwalami ihlazo lethu. Bawuthunyiswa Nkosi. Kuze bephakade Sabata. Kuze bephakade. Kuze kube phakade. Bawuthunyiswa Nkosi. Hallelujah. Ngiyacela bathandekayo sisamile kanje ngeenyawo zethu sonke sihlanganise izandla samkele our Father ubaba umpostoli simshayele izandla enkulu kakhulu bathandekayo. Come on church. Thank you Lord. Siphambe izandla zethu ebukhoneni benkosi bathandekayo before we sit down. Thank you Spirit of Jesus. Siyabonga langa lokulunga. Siyabonga uNkulunkulu osazi ngamagama ethu. Awudinga umuntu ukuba kuchazele ngathi you know us better. Ungubaba noNkulunkulu kuthina singabantwana bakho thina. Ungumaster wethu sizinceku zakho. Hlele endaweni eziphakeme. Kazumulo yakho inyakazisa amazulu kanye nomhlaba. uNkulunkulu ngokwakho awenzi wayithini uthi ube uNkulunkulu. Sikhona uNkulunkulu singekho uyena. Uyinkosi ngokwakho awugcotshwanga wabekwa abantu. Uhlele ehlalweni ngenxa ukuthi uhleli kusona ngoba wena ongahlala kuso awuhlaliswanga umuntu. uNkulunkulu ekuphakameni kwakhe konke okuphakeme kuyaphoqela ukuthi kuthobe. Mawuvula umlomo ukhuluma konke okwaziyo ukukhuluma kuyathula. Mawunyakaza konke okunyakaza kuyama stand still. uNkulunkulu ongcwele ongaNkulunkulu wethu amandla akho angaqhathaniswa nawamuntu. Uphelela konke kukuwe. Obakho ubungcwele abufani nobabantu nabaprofeti nabapostoli. Abufani uNkulunkulu wethu nobengelosi. Wephela othi makubhekwa ngakuwe ungcwele. Asinalizwe lanele esingalisho elingakwazi ukulinganisa ubuNkulunkulu bakho. Umkhulu kunesikushoyo, umkhulu kunalokho esikwaziyo. Uyamangaliswa kunalokho esicabangayo. Noma sithi siyacabanga ungaphekwa lokho esicabangayo. Uma sithi siyakusho ungaphezwa lokho esikushoyo. Ubuhle bakhe abulingana lo besicabanga ngengqondo. Ungu great I am. Ukhona uyoba khona futhi ukhona kuze kube phakade. Sikunikeza indumiso yonke efanele njengoNkulunkulu nobukhosi nje. Sisha amandla nenkazumulo nokulunga konke nengcebo kungokwakho. Wena ophila kuze kube phakade. Asimshayele uJesu izandla enkulu bathandekayo. Ngicela ukuphinde esontweni shayela uJesu izandla. uJesu esimshayelayo izandla inkosi yamakhosi. Bengicela ngizoza umsindo omkhulu wakufela lo muntu engikhuluma ngaye. Wanikela ngokuphila kwakhe ngenxa yakho. Come on church, let us make a big sound of praise and worship his holy name. Come on, let's give him honor, praises and glory. Ngicela ukuyiphinda bathandekayo mhlawumbe enye into sukuyisho abantu bengezwanga kahle. Ngikhuluma ngoJesu mina la engimshoyo la. Ngisho ongenile ethuneni ngiyavuma. Wavuka kodwa kwabafile. Lithi iBhayibheli uhleli ngakosokunene sikaNkulunkulu. Le ngikhuluma ngayo yilozayo nobuyayo masinyane. Inkazumulo yakhe ayilingane yamuntu. Akwasimshayela izandla simnikeza indumiso. Akungoyakhe. You are worthy, Lord God Almighty. Mandala bo sindele bo shana mama. Come on Zion, let's worship him. Lithi iBhayibheli konke okuphefumulayo makulibonga igama lakhe ligcwele. Sihlanganyela namakherubhu namaserafim. Sihlanganyela nezidalwa
Sinika sidumiso ngophilayo. Leli iBhayibheli ubuso bakhe balekela izulu nomhlaba. In the Almighty God. Thank you, Jesus. Usheba duko makan. Mandulu khosila baba. Ela mashade bayi dabo. You are worthy, Jesus. Prendo sola mahande yakas. Pupreha sola mateso roko. Ilimuko patala makatela masunama. Ipotola mande sinamoho. Iria haria kapa. Usoko. Urakataba. Mama. Rone sema brai. Izumbre kadaso. Thank you, Jesus. Maguphele konke kwami ngikufune wena nje hlale enhlizweni yami ize ngikubone kodwa Nkosi yami maguphele awukodwa just I surrender all to you. I surrender all to you. Kana enhlizweni yami Nkosi yami ize ngikubone maguphele manje konke
izandla once more. Come on, church, let's give him praise. You are holy, Lord God Almighty. Come on. Sinikeza udumo bonke abantu akuphele konke okwami Nkosi. Come uyoshane mandi yakho. Brendo kozena mai. We may take our seats, church. Yes, tomorrow is pregnant of something. Nkulunkulu kukhona into afuna ukuyenza. Sobahlabelela nje. Ngibona amazulu evuleka. Ukhona uNkulunkulu azoyenza namhlanje. It's a special assignment for today. Abanye beze enkonzweni yantambama, abanye divine appointment. Something that says in my spirit, ngeke uphume njengoba kade ungenile. Ngeke uphume njengoba kade ungenile. Ngeke uphume njengoba kade ungenile. Angazi bantwana bamsatha ngaze ngenze ngimemeza into ethi uNkulunkulu ureal. God is real. God is real. Akusiyona into nje. God is real. God exists. uNkulunkulu khona futhi uyaphila. Namehla abonayo nezandla eziphathayo. Awukwazi ukufika kuyena unamakhamandela uhambe nawo. uNkulunkulu esiphila naye. Izimo zonke ziyancibilika phambi kwakhe. Yonke imibuso yamhlonipha yamazwi ukuthi uNkulunkulu. Ngiyakhuluma la ekhaya ukwavunywa amatilosi. Kungena indoda nje yavele yangena emkhunjini yabo ibasukela nje ethe uNkulunkulu ayiyeni ya decide ukuyenta Tarashish yangena yayokulala kulowo mkhumbi. Zavuka ezabo zonke kwasuka isiphepho esikhulu zakhipha impahla zezama ukwenza umkhumbi ubelula kwanhlanga imuka nomoya. This great man ibilele emkhunjini. Laba abanye bakhala bazama ukukhipha impahla but lo muntu wasezulwini ulele. Zase zithi zonke bafowethu lento singaphezulu kwesiphepho esijwayele. Singabantu abatrained ukulawula umoya njengoba sihamba ngemkhumbi nje. Kodwa lesi siphepho asivamanga. Asikhipha impahla, balahla amakhago, balahla impahla. Bethu bazama ukwenza umkhumbi. Ipurpose yabo babefuna ukulahla impahla bazama ukusigwehla. Bazama ukudirector umkhumbi ububuyele emuva. Kodwa there's no way. Direction yomoya ibasa kwenye indawo. Babona this thing is too much. Isingaphezulu ukuba natural. Isidinga a supernatural intervention. Ukungenelela koNkulunkulu. Lithe zama le ayisekulungiswa inyama na imvelo na iscience. Sekudingeka uNkulunkulu angenelele. Zase zithi bafowethu sicela wonke umuntu la ekhaya adonse uNkulunkulu wakhe. Athandaze kuye. Kanti ithule zami nje ziya driver kodwa nithuleke manje. Kanti ishayile imkhumbi nje zithembe zibalance nangoNkulunkulu ngala. Ungababona abantu behlele ehlalweni cathi abathembe lutho. Omunye wathi weNkulunkulu wena wangiletha la wanginika lo msebenzi wena wangenza ukuthi babadonsa uNkulunkulu bababiza. Sathi isiphepho this time awumthule nina abazalwane. Noma umuntu aseshomayela nimukwazi ukumuza. Sathi isiphepho this time angilaleli abanye uNkulunkulu. Not this time. Ezathandaza zambiza uma ikhonoshiselwa something washiselwa kwanuka amawuthi kuyanuka emkhunjini sathi isiphepho phunga onophunga angindawo.
zabadonsa uNkulunkulu yimina nje ngishoya ngazi ayibakhipha aphi ezayibakhipha emaphaketheni zabakhipha ezayibakhipha kuma briefcase zabakhipha yashintsha lento yosemkhunjini kwaba indawo yama altars othixo kulo msindo njalo khona indoda yasezulwini eleleyo kukhona oleleyo khona lapho kukhona olele and iBhayibheli alisho ukuthi waye half sleep lithi iBhayibheli wayilele lokwa ngempela zonke ibona ukufa singishumayela kanjani kanje zonke ibona ukufa sibona icrisis kukhona umuntu wasezulwini ushintsha amagiya sebuthongweni siyabringana ngapha imovement yomkhumbi iyathusa because isiphepho sisho ukuthi siyawuqeda umkhumbi namanzi manje aqala ukungena nasemkhunjini lele lithi iBhayibheli kwase kuba khona ezitha ayisibabizile manje uNkulunkulu bafowethu kade siqale siyenza lento kodwa kukhona umuntu oyi-1 oleleyo zasithi bafowethu akonimeni nomunye sathi uyaqhubeka ukuthi ubiza uNkulunkulu ngiyakubiza awukahle kancane akwesiyo attenda nayo lo sesimzwile uNkulunkulu wakho sesimazile nayithopho zakhe akasilekeleli kulento eyenzekala akwenimeni nonke akwesiyo attenda na indoda eleleyo okodwa nikhona nibathandeka lithi iBhayibheli mabefika bathi vuka ndoda question yabo yoqala ulala njani sibhubha thina ngabasifa awukuvuke base bebuza umbuzo awukuvuka ubuza uNkulunkulu wakho but before that wena ungubani isizwe sakini esakuphi abantu bakho obani awukuvuke ubize uNkulunkulu wakho hleze asisindise introduction yale ndoda mabe ibuza uthi ubani yavele yashintsha elula nje yathi lo nikhuluma naye umHebheru kodwa nithuleke kwakhaba bathandeka wathi lo omphambi kweni namhlanje umHebheru athi amatilosi yo siyamazi lo nkulunkulu sizwile ngaye ukuthi wavula ulwandle umbuso wami nibakhonzelani bonalo bathi sizwile ukuthi he's a great God but showcase kungenxa yakho sikule trouble umuntu wasezulwini uthike kubo yenzani kanje ihlobo zami ngiyanibona ukuthi ngithukile pholana angizokuthandaza ke this time ngoba lesiphepha asizocisha umthandazo benivele ni wasted isikhathi uthi into ezonilekelela bambani mina ningiphosela ulwandle hey bafowethu but bambani mina manifuna isiphepho seni sithule bambani mina ningiphosela ulwandle lithi iBhayibheli masebezile ukuthi umHebheru futhi unalo uNkulunkulu abamesabayo ukuthi nina nje ningibhekile bengizokuchaza into ebenzonithusa ukuthi ungababona abantu bebakhonza uNkulunkulu babo kodwa bayamesaba uNkulunkulu wethu lithi iBhayibheli idwala lethu ukuthi angikho la athi ngishumayeza abangapha lithi idwala lethu linamandla lifani nedwala labo athi ngishumayeza abangala lithi iBhayibheli nesitha zethu siyakwazi lokho ubabona bengamkhosi uNkulunkulu wethu kodwa bayawazi amandla akhe somebody say yes ngambi ngamanzonzo mani muhamba noNkulunkulu hamba kuzwakale man hamba kuzwakale angizile kule nto kaJona kodwa ngisase ngiphuma ngegate layo bathi ngifakeni la lithi iBhayibheli masebenza uthi ha sizophinda senze imese enkulu 1 sinikeza iright umuntu wrong sagibeza emkhunjini wethu umuntu wrong number 2 okay number 2 usetha simfaka olwandle so sala siba njani ngoba uNkulunkulu wakhe siyamazi lithi iBhayibheli they tried
uthi basave impilo kaJona bethi bafuna ukubuyela emuva wathi umoya not this time waphinda uJona wathi guys mani ngakangibambi mina ningifake la olwandle nizofela lana bazama yonke indlela yokumsave lutho base bayambamba 1 2 Apostol Mbuyazi joyishumayela lakho andikhona iphathi yomshumayela ngithi kanti uNkulunkulu prepare inhlanzi ngezansi hey kodwa abafethu ayingashunyayelwa ke le kaJona nikhona kanti uNkulunkulu prepare inhlanzi fast forward yamthatha inhlanzi yamusa eNinive I don't know ukuthi lo yamkhumbo owawuya eNtarashish ngoba kubonakala ngathi kwangabantu ababesebenza ngawo fast forward sidonzeni uma bebona kuma breaking news I don't know uma bebona kuma breaking news ukuthi iNinive ihanjelwe umprofeti nomuntu kaNkulunkulu wakhipha isiprophet lizobhujiswa langena ekuzileni ukudla lathandaza sayidonsa labuya laphendukela uNkulunkulu umprofeti obethunywe lapho mabethi bayabuka enkundleni zokuxhumana itilo lokuqala lithi mana awusondela kancane awusoli akusile ndoda efela olwandle akwathi nithule ne lo baba lo akuye lo esimphoso olwandle wafela khona mabethi bayambona hayi uye lo mHebheru kanti uNkulunkulu walaba bantu njani kuthi akimmemezeleke manje ukuthi uyatholakala emazulwini uyatholakala emkhunjini nangaphansi kwamanzi uyatholakala. We serve a big God. Ngezwe manje athi sengizoshumayela uJona ngiyazizwa kanti nonke nibingeleleke nizwile ngithi funde incwadi kaLuka ke manje makuthi nizwile Luke chapter number 7 verses number 1 Great is your faithfulness Jesus Siyafunda incwadi kaLuka chapter 7 verse 1 Wathi eseqede onke amazwi akhe ezindlebeni zabantu wangena eKhephenawume nceku yenduna yekhulu ethile ethandekayo kuyo yayigula mana okay kulungile asambeni maqwaba ngizobuya siyibuyele khonto ebengizoyifuna lapha ngifuna ukuyihambe ngiunderline is so much important asambeni qedela ke maqwaba yes qhubeka ngeke uthi step qhubeka Inceku yenduna yekhulu ethile ethandekayo kuyo yayigula isiza kufa Isizwile ngoJesu yathi umamalunga abaJuda kuye elders yes imcela ukuba eze ayisindise inceku yayo okay Esefikile kuJesu amncenga kakhulu ethi ifanele ukuba uyenzele lokho ngokuba ithanda isizwe sakithi number 1 yiyo esakhele isinagoge okay Jesu wayesehamba nawo kepha engasekude nendlu induna yekhulu yathumela kuye abahlobo this time sithumela abahlobo bathi kuye Nkosi ungazihluphi ngokuba angifanele ukuba ungene phansi kophahla lwami yes ngakho angizibonanga ukuthi ngifanele ukuza kuwe yes kepha yisho izwi ashona sonke sithi isho izwi yisho izwi mabethulela abangapha ngicela ukukhuluma nabangapha shona uthani isho izwi say it again khona inceku yami iyakusinda sho manaka yazi ithi lele plento ilele ekutheni wenze njani wena ayi kodwa nithuleke manje ilele kuphi mase kwenzakalana encekwini yami futhi uma ungakasho kodwa nihluphileke namhlanje mawungakasho imeko yenceku yami izolokhu iqhubekile futhi njobe akusekhona ukugula lokhu manje
Akusekhona ukugula lokhu manje. Kube kuphela. Sokuwukuthi nje kuswalakele nje sekuswelekele nje umuntu manje ozokhuluma kodwa ngithuleka manje. Dala ngabe ishintshile lento sekuswalakele nje umuntu ozovela asho ini kodwa. Yes maqwa. Uverse 8. Ngokuba nami ngingumuntu ophansi kwamakhosi. Lo baba lo. Hey lo baba yazi ngijaheni ezulwini. Unehage yakhe nje sheshaye ngephuthuma. Into baba uyazazi izinto zakhe. Yes. Ngokuba nami ngingumuntu ophansi kwamakhosi, nginamabutho aphansi kwami. Ngithi kwelinye hamba lihambe. Yeah. Nakwelinye woza lize. Nasencwekweni yami yenza lokhu ikwenza. Jesu ekuzwa lokho wamangala ngayo, waphenduka. Wathi esixukwini esimlandelayo, ngithi kini angizange ngifumane ukukholwa kungaka nakwa-Israyeli. Ababethunyiwe sebebuyele ekhaya bafumana inceku isindile. Oh, somebody say amen. Ngifundela uverse number 2 siswami. Inceku yenduna yekhulu ethile ethandekayo kuyo yayigula. Story la siqalwa uJesu ushumayela kwelinye lamadolobhanyana. iKapernaum ibalwa njengamadolobha amanye ebekade elawulwa iGalile noma ke abeseduze kakhulu neGalile. Jesu mayekade eqeda iministry yakhe eGalile kade ekhonza khona. iGalile uJesu bekuyi hometown noma ke bekuyindawo yakhe la azalelwa khona. Fika wa ministerisha uJesu lapho washumayela kakhulu eGalile. Ipurpose yakhe enkulu kwaukuba aqale adle idolobha lakubo qala iGalile aluwine. Mayingena khona eministerisha washumayela uJesu lithi iBhayibheli ekufundiseni kwakhe wafundisa ngezinto ezipowerful nezinamandla. Lithi iBhayibheli ekhuluma amazwi okuhlakanipha, ekhuluma namazwi omusa. Lithi iBhayibheli isithi yonke nedolobha langakubo lamjabulela lithokoziswa ukuzwa amazwi omusa avele emlonyeni wakhe. Indaba iqale ngalesikhathi uJesu esechaza ilevel yabo yokukholwa. Uma ese-addressa ilevel yabo yokukholwa aqale lapho kwamaphaphu uphakama. Uthi uJesu eba-addressa uthi kunabafelokazi abaningi abebekhona la eGalile. Uthi kodwa uEliya akayanga ngisho nokoyedwa kubo. Kodwa uNkulunkulu wamthatha wamshonisa le Serafati wayosupportwa ngowesifazane wakhona. Aphinda adlule uJesu abale another incident eyenzeke eBhayibhelini. Athi bukani kwakufanele ukuthi ngokuka Eliya angabe uthola iservice la. Athi kodwa akayitholanga. Uthi nawu sengiyabona ukuthi ngempela umprofeti akadumi ezweni lakubo. Mlalani bazalwane, uJesu ipurpose yokukhuluma leyanto wayifuna balungise into icrisis eyenziwe isithi yabo kusukela kudala kuba prophet abake bavuka phakathi kwabo babanyathela baba undermine abangakwazi ukuba embrace. Bekufanele laba bantu bathi Nkosi sikuzwe kaningi iphutha nthuleke elenziwa wokhokho asifuni liphindwe isizukulwane sethu. Wena ungumprofeti wakithi ovuka la, so sesibonile futhi ukuthi uNkulunkulu uyakusebenzisa. Now asizukudedela ukuthi izinto oyikhulumayo singayimukeli ngokukholwa. Lithi iBhayibheli uma beqeda uJesu ukukhuluma njalo engazuthi uyaba disapprove, sengazuthi ukukhuluma into engasabakhi, ukhuluma nento futhi bayilungise. Lithi iBhayibheli bavuka ulaka bathukuthela esikhundleni sokukholwa bavele bathukuthela esikhundleni sokulungisa ilevel nthuleleni like ilevel yabo yokukholwa bavele baba emotional badinwa
bathukuthela lithi iBhayibheli bonke bafisa ukumbulala. Listen to iBhayibheli uJesu waphakama phakathi kwabo bazama ukuba bamphushele esuweni ukuba akhalakathele khona. Kodwa lithi iBhayibheli alisho iBhayibheli ukuthi uJesu wabaleka. Lithi into awayenza bebhizi bekhanda amaplans kanjalo lithi wadabula phakathi kwabo. Kanti ubani lo uNkulunkulu bathandekayo? Iquestion yami abalulingani izandla bambambe. Kodwa lithi iBhayibheli wanqamula phakathi kwabo. Angasakhile mina engishoyo nje. Mhlambe kukhona omunye wathi mbambe, wathi omunye umiyekelani wena umbambe ngani? Nomunye wathi mbambe, wathi omunye utakabanjwa yima umbambe ngani wena? Lithi iBhayibheli wanqamula phakathi kwabo. Wayesahlela kuleli dolobha laseKapanawume. Uma efika eKapanawume wayesinagogeni sakhona. First thing wafika wakhonza khona. Lithi iBhayibheli the first Sunday uma eshumayela lithi iBhayibheli kwakukhona phakathi kwabo umuntu owayenomoya ongcolile enamadimoni. Lithi Jesus ministered. Lithi iBhayibheli kuthe sephakathi neministry yakhe esashumayela la scream idemon emuva. Angisho emuva anyway in position. La scream idemon kwi crowd. Lathi Jesu ndodana kaNkulunkulu sinamsebenze emuni nawe. Uzeleni ukuba uzosibhubhisa isikhathi sethu singakafiki. Li manifest idemon likhulume mase lithi idemon kuye siyakwazi. Hey uthi nihluphile yasi. Ngifuna abantu abangahluphi, ngifuna ukuba ngakulabo abangahluphi. Mkabateli lathi siyakwazi wena ungongcwele ku confess the evil spirits. Kanti ubani lo bafethe simkhonza? Even the demons knows him. If nangizwa nibathandaka, even the kingdoms knows him. Lithi iBhayibheli lathi demon siyakwazi wena ungo njani bathandakayo ungongcwele. Lithi iBhayibheli immediately lisho njalo idemon. Lithi iBhayibheli uJesu walikhuza wathi alithule wase ucommand umoya waphuma. Lithi iBhayibheli lamphonsa phansi le ndoda idemon laphuma kuye lingamlimazanga. Bambani leyo first miracle eyenziwa uJesu yakhipha imessage kubantu ngaye. Lithi iBhayibheli baqala bakhuluma bodwa bakhona bathi kanti ubani lo namhlanje ofike la ekhaya ningakhohlwa usuke eGalile. Bathi ubani kanti lo osihambele namhlanje? Base bethi mandla mani lawa asebenza ngayo. Lokhu ukhuluma izwi elinamandla even namadimoni akwazi ukumlalela nokumthobela. Hayi nangu umpostoli Mbuyazi eshumayela la ekhaya. Athi ngishumayela bathandaka. Lamantu bathi sasikhonza isikhathi eside kulesi sinagoge. Ayithulile manje. Sine crisis yokuthi sikhonza nabantu kodwa babanjwa amandla obumnyama. Sizamile ngamandla ethoke ukudila nesimo zabo kodwa saqhubeka kanjalo. Bathi kanti ubani lo ofene figure in one service washo just one word idemon namthobela. Let the Bible, I'm just to bring you a background because ngifuna singene kule part nibothi isuka blend mase siyathanda. Let the Bible malphuma idemon ya trend indaba kaJesu. Omunye wafika waxoxela omunye uthi hey kwabugangile mungayanga enkozweni next Sunday. Kunomuntu wasezulwini ofike kuyisithi and things are happening. Let the Bible the next day kwavela kwaphuma umuzi wonke. Angisho ifamily, the whole city. Let the Bible lonke the whole city came. Nansi into ezongibambisa. Baphuma bonke belethe abantu babo. Aba demon possessed. Abagulayo awukodwa nikhona anibazalwa abayizincibi abangahambi abangaboni. Lithi iBhayibheli baphuma umuzi wonke shuthi kwavele kwagcwala abantu abanama challenges. Ngicela ungibambela nansi into oba ngifuna uyibona iphuma phela. Lithi iBhayibheli uJesu wangalenza iphutha waba attenda bonke lo nkulunkulu
uNkulunkulu esimkhonza waba attenda bonke njengokwezimo zabo. Kuthi angimemeze ngoba ngiseThekwini namhlanje, kuthi angimemeze manje ukuthi kufana nawe nje njengoba ungenela angeke kuyeke uphume ngalowo mnyango engaku-attendanga. Lo akahambi wam-attenda, lo akaboni unenkinga engafani nekalo nalo wam-attenda. Lo unenkinga yokuvaleleka uphoseswa imimoya wam-attenda. Lo lithi iBhayibheli waba-attenda bonke. Lithi iBhayibheli udumo lwakhe, shona sonke sithi udumo lwakhe lwavele lwanda. uJesu wasabalala kwazeka ukuthi hey sihanjelwe umuntu wasezulwini. Lithi iBhayibheli aqhubeka uJesu aministerishe eKhaphanawume sekuze kufika le part. Kuthe uJesu ebhizi ekhonza ngale nkonzo engikhuluma ngaso. Ebhizi ngoba waphusha strong ministry eKhaphanawume. Lithi iBhayibheli ngelilanga uJesu waqeda ukuministerisha waphuma kuba yothandaza. Lithi iBhayibheli umuzi wonke wahamba wayomncenga. Wathi sikubona ngathi uyanyamalala ububhekephi. Bathi siyakucela nithule kakhulu yazi. EGalile bafuna ukumkhanda ngamatshe bamxosha edolobheni labo. Bathi hamba endaweni yakithi. Kodwa mayifika la bathi laba siyakucela. Asiyazi iplan yakhe ithini. Sicela ukuthi uhlala lapha. Ungahambi nithuleleni. Because we can feel ukuthi idolobha lethu ngaphandle kwakho nithule bazalwa. Idolobha lethu ngaphandle kwakho lifile. Mabethi bazama ucabanga bathi yazi ishiso yindi ungahambi. Buka lo osho njalo nalo kanti akufika naye namhlanje. Yilo wayengaboni lo seyabona. Yilo wayengahambi lo seyahamba. Yilo wayine challenge lo buka isolfiwe ungahambi. Lithi iBhayibheli bambambezela uJesu. Kanti kuzokwenzeka icrisis around. Lithi iBhayibheli uthe uJesu esakhona esahleli kwase kufika imessage. Ifika nama elders abaJuda. Aqhamuka from the top guy. Awangenenzele example oba nina ngabantu basezulwini. Makukhulwa ngenduna yekhulu. Sikhuluma ngomuntu okwi level ka premier. Ngokwe current language. Ngoba khona induna yenkulungwana hothi ngathini ngibheka nje manje. Anikhona induna yenkulungwana ngithi. Ayikho induna ka500. Khona induna yenkulungwana ngithi. Mase kuba khona induna yekhulu angithi. Mase kuba khona induna kabani? Ka50. Mase kuba khona induna yeshumi. These are levels of authority. Lo uyi second class ngokwama authorities amaJuda. Uyinduna yekhulu. So ngakwamandla ungezansi kancane ka president. Ngokwe language yethu manje ule amandla akhalingana naka premier umuntu ophethe province. Wayesekhipha ama elders abaJuda. Wathi ngizwile uJesu uphusha ama crusade somewhere kwenye around. Ngicelane niyongenzela kanje kodwa niyahlupha. Hambani niyongicelela khona ngoba icrisis iqale iphi la? Iqale ngokuthi one of his faithful servant yavele yagula. Uma igula this faithful servant awuphindani futhi okugcina sithi faithful servant. Uyazi ukuthi ngisase ngiphinda. Kukhona izinto eziyokusebenzela uma uzenze kahle wathembeka. Le servant iyagula ayinawo amandla yokuyiyela kuJesu. Because lithi iBhayibheli ukugula kwayo kwakusevere. Yayi point of death. Wangekhona ukugula lokuthi iphethwe iflu. Yayisigula kwi level yokuthi ingafa noma yini. Lithi iBhayibheli kwangahlupheka yona. Yazi ngiyathanda sathi uNkulunkulu engasivusela uhlobo onjalo ama servants. Kwangahlupheka yona. Kodwa kwahlupheka umaster wayo. Kodwa mbani nongicela kuJesu. Uthi ngiyamcela ucelwa yimini ngombene. Kuba angizelela ekhaya.
akuguli mina. Kugula inceke yami. Ayisoyishumela ngelilanga. Akuguli mina ngiright. But i-challenge yami into engenza ngingahlaliseki, my faithful servant. Moyishumela kahle ngelilanga lento. Niyangizwa nibathandeka. Wabona ka this time akumina ngigulayo. Mina ngiright. Mina yonke into ihambe. Into engikhathazayo yini enza ungahlaliseki. Akusadleki kusho ukudla. Akusalaleki kahle. Yini inkinga? My faithful servant. Mawuseve kahle. Mawuseve kahle. Uyothi une challenge wena kukhathaze kumaster wakho. Asiphume kule gate oba ngicela ukuyivula. Ngiyaphuma ngicela ungena kule. Ngoba angifuni ngihijack. Listen, lithi iBhayibheli lami. What to mama elders, this person have all authority. Wabiza ama elders afika la, master, hambani ngicela kuJesu. Uthi azongiphilisela ingceke yami iyagula, ayikho right. And kwamina ngikho right. Baphuma lithi iBhayibheli lami baya kuJesu. Uma befika kuJesu, there are some other things abayimentionayo la bazalwane. Bafika bathi Jesu sithunywe umaster. Ingceke yakhe iyagula. So siyacela Jesu ukuthi attend. uJesu aphusha ama crusades. Base bephinda bathi cha Nkosi asisho kabi. Siyacela ukuthi usattendela ke kodwa lo. Uthi number 1 isizathu esenza ukuthi sicela ukuthi usattendele yena. Ungumuntu. Kodwa ngikhona nibathandekayo. Ungumuntu. Angifundela uverse number ngifuna ukumquote nje obeshini. Ngifundela uverse number balo maqwa. Sheshisa. Ngifundela uverse number uverse number 5 sis. Uverse number 5. Ngokuba ithanda isizwe. Number 1. Uthi bathi laba bazalwane into asithi sicela asisho abanye asikhulumi kabi kodwa asisho ukuthi bayeke labo bathandaza ngithule nina asisho bayeke labo obathandazela manje kodwa besicela umphuthume lo umnikeze attention sebayabuza laba ukuthi yini into uthi isizathu sakhe uthanda isizwe sakithi akusumayela kakhulu kweroof ukuthi ama services alendoda esizweni sakubo bahamba bephethe wona amkhandela iprofile athi lo uthanda isizwe sakithi bese kuthini mfisi wami awuzindaba esibili yiyo esakhele isinagoge uthi futhi njengoba usibona sinendawo yokukhonza weJesu ekamsholozi ke le nikhona nibathanda kabi njengoba usibona sinendawo yokukhonza nje sakhandelwa yiyo lento kuthi akisho ukuthi ngelinye ilanga ama services akho nendlela omkhonza ngayo uNkulunkulu nama sacrifices akho ayokukhulumela intombazaneke yafe eBhayibhelini kodwa niyahlupha ke manje angifuni njalo ungena la ngizophuma ke manje kuke kwafa intombazane eBhayibhelini uThudo okhasi igama lakhe lithi iBhayibheli yafa umi sifile lithi iBhayibheli kwaphuma abantu besifazane nabantu bendawo bangaphuma beyokhuluma enye into koPaul bephethe amaphinifa abanye bephethe impahla omunye phethe isitifiketi sasesikoleni ubasebenzi le ntombazane efela baba sithi siyenqaba ukube ife njoba ungibona ngigqokile nje yathengelwa uye njoba umbona lo mntwana wami ebuye evarsity nje uye yena lo omqhamuko omunye ephethe isithombe sendlu yangikhona nibathandeka wathi uyayibona le ndlu le ngayikhandelwa uye lo lapho yena uthula usefile ukhulunyelwa imisebenzi yakhe kuthi angimemeze njengomuntu wasezulwini ukuthi sangathi imisebenzi yakho lithi iBhayibheli akasiyo ngalungile ukuba khohlwe imisebenzi yeni yothando yahlupha njalo mina oba konke ememeza nje phakathi kimi manje ithi bala phela asiningi na onginkosi ngasobonga inkosi ngaso ungaso
ama-candidate awaphilile kodwa kuyosikhulumela ngelela nangumoya ngcwele ngishintshisa manje ukuthi angikhulume into ethi sangathi seyifikile iy'nsuku zokuthi sikhulunyelwe isevisi yethu sike sikhonza ngathi it's crazy sihlabelela ngathi it's crazy sidumisa ngathi it's crazy kube ngathi izulu lisiflathele kuthi angimemeza ukuthi it's high time bonke abantu abenze something in the house of the Lord imisebenzi yabo iyabakhulumela hlalani phansi ngoba ngifuna ngishumayelise lokho ngifuna ukushumayela lokho ngifuna ukuphuma kule ndoda manje thandazeke ngoba khonto fanele sivale ngawo la leli iBhayibheli bathi nesinagogue le obubonayo usakhela indlu yesonto loba batshela uJesu ayikho yona uthi Jesu guys nisho ukuthini ngisho ukuthi ngiyeke lama crusades ne diary yami ngiyiphazamise manje bathi kuyaphoqa baba this time siyakucela leli iBhayibheli uJesu wasuka wahamba nabo funda ivesi elandela lapha verse 6 uJesu wayesehamba nawo njani uJesu wayesenze njani bazalwane ngithuleleni manje uJesu wayesenjani bukani ukuthi uJesu ubanjwa yini la uthanda isizwe sakubo ngizomedela njalo ba uthanda isizwe sakubo number 2 ukhande nesinagogue shuthi unenhliziyo yendlu kaNkulunkulu akekho umuntu onikeza indlu kaNkulunkulu attention mase kuyilanga lakhe lokunika attention mase yathula uNkulunkulu ngithuleke nini ngithule ngizosuke ngiphenduke ngize ngapha ngithi akekho umuntu onikeza indlu kaNkulunkulu attention mase kuyisikhathi sakhe sokuthi uNkulunkulu amnike attention mase uNkulunkulu ayamflathela lithi iBhayibheli uJesu wahamba thanda isizwe sakubo ukhande isinagogue akuthi angimedele kuwo yi1 ngicabanga kanjani ngifuna ukumfakela nalokho ngenze ukuthi kusale nje bekhona umuntu owayebhizi kade ubhala awuthi kusase ngimedela lokho sithathu okunye kwesithathu unenhliziyo yokunakekela ingcebo zakhe selfless because this time akasukumelanga yena usukumela i7 selfless akaba undermine abantu abamsevayo uedelwa yimina akuthi masabe ne crisis mase yaziba amenoni yazi yanhlekisa ukhanda isinagogue cha lokho kueda ngu8 njoba ngiyi8 into engeke eBhayibhelini isona sizathu phela simbenzele baza abafika la service leli iBhayibheli uJesu wahamba funda maqaba sengifuna sishumayele kepha engasekude nendlu induna yekhulu yathumela kuye leli iBhayibheli angazi lo baba ine edlala kuye la leli iBhayibheli kuthe sezofika emzini engasekude nje wathi uJesu wasethi le ndoda le ngicela ukhipha ithimi yesibili ukuze ubone lento yayisiserious kangakanani kwase kukhona ngisho nabahlobo balendoda ngungingqeleni 7 eyodwa ufike ngisho nama families akhe manje nabantu abaseduze kwakhe baba what guys lento lihlala kanjela khonte enyuka la kimi akoniphumeni lendoda angazi ngizwa ngathi iyayisense ukuthi uJesu is about to wathi kuphuthumani angazazi afike la ekhaya kuthi manje phumani nina manje gijimani ngihambe ngimthumela umyalezo wesibili manje nimtshele lento engizoyisho manje yes what bathi kuye Nkosi ungazihluphi ngokuba angifanele ukuba ungene phansi kophahla lwakho wathi Nkosi cela ungazuzwa ungena la ekhaya ngifuna ningibukele istate salomuntu qala this person uwakhela abanye abantu izindlu ngifuna ungimajinele umuzi wakhe ngoba omunye umuntu uthi akakufanele bacabanga ukuthi wayishe egameni lepoverty no wayingasho ukuthi umuzi wakhe awukho wealth ukuthi ungangena amakhosi ngifuna uzama ungikhandela isithombe ukhande uthanda isizwe lo muntu ukuthi unama services awenzayo esizweni number 2 ukhanda amasonto number 3 unama 7 ukwazi ukuxoxa ngisho ama elders amaJuda akubona uDictom akekho umuntu onje onekapithe elilodwa nelincane ongavela ababiza abathuma ikhulu lezo ezengamele so unamandla phekwabo hambani niyongithumelela 2 ngifuna ungibabele nto unama 7s not 70 unama 7s
uney'ngceko inqwaba. Ngifuna ubone ngizama njalo ukhanda istatus salomuntu nje. Ngifana ukukhandela nje ukuthi umbone ubani. Njobe ekhuluma kuJesu mayizofika ngasemzini wakhe, abantu abaningi abashumayele verse bacabanga ukuthi ingenxa ukuthi umuzwa le ndoda wawungekho esimeni esiright. Cha, musana ugeja abafowethu. Indoda yangempela le. Ithi kodwa noma inomuzo nje. Umiqhathanisa, niyahlupha. Umiqhathanisa yona, iqhathanisa umuzwayo. Ibuka ubukhosi buka Jesu. Yathi yabona lempahla le nayo yonke into enginana lesingceke la endlini asilingani nalozongena la. Wathi angifanele ukuthi ungazongena emzini wami. Mana khona ulapho tata please, mana ulapho. Mana ulapho. Ungaze uzofika la. Yes. Kodwa uzostethwa iBhayibheli ebalekile yes. Ngakho angizibonanga ukuthi ngifanele ukuza kuwe. Mana uthi ke ngicela ukukutshela isizathu sokuqala akuyona ipride. Eyenza ukuthi kungaphumi mina ngithumele ama elders. Uthi into engihluphile ngiyibuke mina ngabuka wena. Ngabona ukuthi angifanele ngisho nokuzocela nje ukuba uzongiphilisela inceku yami. Uthi ke that's why ngithumelile because I fear you. Kepha yisho izwi. Hayi eYurope maqhawe qale kahle yes. Ngakho angizibonanga ukuthi ngifanele ukuza kuwe. Yes. Kepha yisho izwi. Nikhona nonke nibathandekayo. Isithi le ndoda khona into engiyinothise ngawe. Actually iyona engifuna ukudlula ngisho ubukhona bakho. Ngidiscover into eyi-1 ngawe. Sizwe ama reports kwi first crusade. Bangitshelile laba bantu ba isinagogue zisikhandwa yimini. Ukuthi ufike lapha wakhuluma izwi elinamandla amademon athoba. Kwancibikala izifo nakwabanye. Usethi ngiyacela ke baba leya nto oyikhulume yanyakazisa isinagogue angizofuna into eyiningi ngicela yona. Somebody say yisho izwi. Discover into eyi-1 amandla obunkulunkulu bakho. Ngazuthi ithi le ndoda sike sabona kufika amakhosi nabantu abenza izinto besebenza ngenye indlela kodwa sidiscover kuwe kodwa nizohlupha ke manje sekuzothandazeka ngezo. Sidiscover kuwe nti amandla obunkulunkulu bakho nokwenza izinto asezwini lakho. Meke washo ayihluphile ke manje. Meke washo, meke wakhuluma izinto ziya responda. Kodwa nikhona nibathandeka usathi le nto uthi ngiqhathanise uthi leli gunya lemandla ezwi lakho elenza izinto uthi nami nginamabutho uthi number 1 ngingaphansi kwamakhosi. Uthi nami ngeke nginikwe ama instruction ngwenze. Uthi ke mase ukuthi ngaphansi kwami kunanama servants ami. Uma ngibiza lenceke ngithi ayize la iyeza mangithi hamba lapha ya iyaya mangithi kumabutho ngithi enye ibutho aliye ngapha liyaya mangithi aliye ngapha liyaya. Usathi ke angidinga enye into ngidinga igunya lezwi lakho khuluma lona. Funa kuthandazeke manje bantwana bami amandla egospel nithulele amandla kaJesu la apheleliswe khona akuphi asezwini lakhe. Once wama phambi kwesimo wakhuluma izwi. Isimo kuyasiphoqa noma singafuni kangakanani ukuthi sithobele ini bathandekayo izwi. One thing that I've discovered, this is just my research, futhi it's a true research. Everything ekhona isekelwe izwi. I want to offer kancane.
ngiyengathanda mangikhuluma kanje ngisheshe ngofrempe awuthi ngofrempe. Do you know the kingdoms abambe a principle? Kingdoms imbuso ibambe this principle yokukhuluma izwi. Angikuquotela ama witchcraft. Angisebenzisa isiZulu ke manje abathakathi. Abathakathi abathembelanga emthini. When usaba umuntu wabathakathi usaba icontainer. Musaba umuntu wabathakathi usaba icontainer. Into strong. Uyabona into eyingozi ngampela ukwedlula le yansizi abayigoba ehlalweni sakhe office. Yilento abayikhulumayo uma begoba le yanto. Manje uma ufuna ukudila nabo ngene office ngithulele ngene office khuluma izwi. Akaze ngiyibone lento kodwa nje ngiyayazi. Okay. Awusathi ngutshela kanje akaze ngiyibone lento angazi angithi ngi-experience angekho good kuyona kodwa nje TV yangizama nje. Abathakathi bayakhuluma. Makangaphumeleli. Niyahlupha kuleli isonto leli yazi angazi ngalithatha phi isonto right engashumayela kulona. Akangaphumeleli. Lalela ngaleso sikhathi is either uphethe umkhonto ningatraumatizeki khona ningalimali kodwa ke ngiyashumayela uphethe umkhonto uyacibishela amandla wekho la awumbheke ephethe umkhonto lokhethi awumbuke nje ephethe umkhonto engasho lutho ke lalela. This is not a principle ngoba ilo ukuze izinto zenzeke akube nomkhonto esandleni kodwa umkhonto esandleni mawuhlangana namazwi makaje lalela bazalwane nathi siyabuyela kulo ngegama lika Jesu. Ngiyakizwa nibathandeka sizothi sivuke ekseni sikhulume izwi lishona ilanga sikhulume izwi. Say a word. Ukufa nithuleleni la ekhaya lithi ukufa nani kukuphi semandleni ani ini yona kanye nani kukuphi khona igama elishoyo ningalanithatha kancane kusema kukuphi akisholimini kusema alisho ukuthi kusolimini kuthiwa kukuphi kusema kusho ukuthi mawukhuluma udedela ini udedela yini mawukhuluma. Speak a word. Umuntu okholwayo engasho lutho unjengomuntu ohlohla isibhamu kodwa engadubuli. Ngiphinde statement. Umuntu okholwayo engasho lutho unjengomuntu ohlohla isibhamu kodwa engasho angadubuli. Ama enemies akhe amshaye ngamanje stones ephethe uthothi wemhlavu une crisis yabantu abamshaya ngamanje uphethe AK47 kodwa ngizwa ngathi inkosi ingqobile namhlanje umoya kaJehova uphe wami ngizothi enough is enough. Sasidlala abathakathi kwanela sadlala abaprofeti kamangakwanela sadlala ukuhlupheka kwanela sizokhuluma. Yabona manje sithi qhude maniki awusinthala sophili wazovuka ingoma esasicule emathendeni sithi siphume emnqamlezweni sukani manje yahlupha nini sithethelwe lizono ke uJesu nini ubani yena ke bazothi bekhuluma kuleya ntaba
makhuluma ama-devil worshipper sivuka nathi sikhulume izwi. Kwangena igeneration enye elandelayo yayisi upgrade le ngoma bafaka iphathi ethi wadla Jesu bathi bona basheba Sathane Baba ubani lo ubani lo inkosi yamakhosi khuluma izwi lalela vuka ekuseni khuluma lishonile ngakhuluma uyaqula khuluma uyahlupheka khuluma makhasiko ngizwa ngathi kuyathandazeka manje siqhatha izwi nezwi nuko Kati sunesu uthe ngeno onwabisa bathi akekho onjenga nawe nongalinganiswa nawe ongalinganiswa nawe phakathi koThixo uNkulunkulu bonke yebo akekho onjengawe ayakekho onjengawe nongalinganiswa nawe shanamaya koThixo bonke abakhona emhlabeni kubo bonke uNkulunkulu abakhona emhlabeni simi ngalilodwa akekho Kuluku Shandamai Sitare kare kensabela
usothandaza manje noma yini usathana bekade ayikhandile wayibopha wayilungisela ukubamba impilo yakho namuhla kunamuhla ngoba asimangala ukuba sizocula nje sizoshumayela into empty kodwa namuhla sizokhuluma izwi likaNkulunkulu ukuthi into enenza nithule nithulisa ukuthi lona lilazi lithani iBhayibheli izwi likaNkulunkulu liphile linamandla uthelo laziyo libukhali kuneyinkembe eyisikandla ngozombili wathola laziyo lidabula amalanga bomlila wathi liphundla amahlathi wathi liphuzisa imbabala lishekunisa amathole aseliBhanane. Speak the word. Follow me, say. Jesus. Funa namhlanje masithandaza. Funa ukuthandaza namhlanje. Angifuna abantu abathandaza religiously. Ngifuna abantu abakhulumayo. Speak the word of. Ukukhuluma izwi according to John 15 verse 1. uNkulunkulu mina ngumvino wona ubaba umlimi no. Mukhuluma izwi. Ukhuluma amazwi a in line. Nembhalo muthanda mugula uthi ngimvimbo yakhe muthanda uSathane mina ngiyaphila kugula wena from today ngoba uJesu wangena esikhundleni sami wanginika ukuphila wena ungena esikhundleni sami sokufa uzofa wena kuphile mina you declare you speak enye into yenza abantu abaningi aze bayebone le phathi into ayiwinisa uSolomon uSamson abantu abaningi babaza amandla eqhuzula amasango kodwa into ayiwini kaSamson ibonakale ngalesikhathi egundwe ikhanda uDelilah ukuthi watch system kanti wayisebenzisa lithi maqwabe mayivuka ekseni wavuka wathi ngizoba namandla njengasemhleni wavuka wathi kanti uSamson uyigiant kangaka nje ubevuka ekseni kube khona into ayishoyo. Uyazi problem yethini sivuka thina ekseni singasho lutho kanti i-challenge ngathi silele ebusuku khona okhuluma against vuka ekseni musukuthandaza uNkulunkulu se right kumbalisela manje musulokusamandla ngiyazi ukuthi ngilutho awume manje vuka ekseni ukhuluma i-destiny uthi baba sengivukile ngiyabonga ukuthi okuhle nomusa kuyangilandela ngiyabonga babuthi isandla sakho siphekwami uvuke ekseni uthi ngiyabonga ukuthi ngingaphekwa abanqobi nithuleleni sethekwini ngingaphekwa abanqobi ngalesikhathi ubhisi usho njalo ureverse izinto obeyikhulusa leyo I'm not a tail rather I'm a head uthi I'm blessed going in and blessed going out suka niyahlupha nini niyahlupha uvuke ekseni ukhulume uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi kushizwe lakho kuJohn 8:1 wathi wena ukukhanya kwezi wawusungifaka phakathi wathi abakulandelayo abasose bahambe bomnyameni hawu umsombuluko ekseni namhlanje ngiqala iviki yazi ngibongani baba angisose ngahambe bomnyameni ngiyabonga ukuthi kuyakhanya mangene office kuyakhanya bafowethu asifundela iBhayibheli ukudlala manje sifundela ukulikhuluma izwi ngiyabonga bapla ngena khona kuyakhanya mangifika edolobheni kuyakhanya somebody say yeah khuluma izwi vuka ekseni uProphet ndodana yomuntu angaphila nalamathambo yaphendula impendulo esheshaya ngazi Nkosi uyazi ngasothela la imuyibeka kimi ke ngizoyiphindisela kuwe futhi ngoba manje ngathi ufuna ukuyiphosa kimi wena mawuthi mina ngaziyo ufuna ukuyiphosa kimi uthi ngiyibuyisele kuwena khuluma webantwana bami sesibalisile kwezwakale khuluma ke kodwa manje usubalisile wakhala wabalisa wacomplaina mana ke manje seku right angushayi u right ubungakafiki lento engisho manje seku right ke manje khuluma vuka ekseni lalela vuka ekseni uhlamba ubuso geza ubuso usula inyembezi nshinge phansi handkerchief thatha ama stands akho ume emandleni akho and speak akudingi nokuthi uzongena ngaphansi kophahla la meke wakhuluma wena izinto ziyashintsha the same glory uJesu abenayo uthi ashiya izinto zenzeke uthe before ahamba wayinikeza thina
Umoya Ngcwele akazange ngabazalwane bami uzosikhulumisa ngelimi nokusidansisa phela. Kodwa uzosinika exactly authority uKristu abenayo ibuye ize kuthina. So that indlela uKristu abe operate ngayo si operate ngayo. Funa abantu namhlanje abazovula umlomo yabo bakhuluma. I will pray for 1, 2, 3, 4, 5 sisters I see and brothers. There's some people umoya Ngcwele angikhomba ukuthi ngibathandaze. Ningizwe kahle angibathandaze noma benenkinga umoya Ngcwele ukuthi ngibathandaze. Ngoba njalo abantu makuthiwa akazothandaza kusho ukuthi ungazi unenkinga yini. No. Umthandaza kuona wenkinga kuphela. There's a lot in prayer. If you are a prophet and a man of God, you don't pray for awuthandazela abantu abanama problems bodwa. There's impartation, there's so much. This thing of prayer and laying hands is wide. Abanye activation, God want to activate some other things is stuck. Abegi izungasho. Khuluma. Ngifuna namhlanje umoya Ngcwele akusize. Kwesifunde lento yokwazi ukusho, declare. Yazi madodakazi, i-local government, i-local gospel. Indlela esikhuliseke ngayo. Angifuni ukushaya ngathi abantu abasikhulisile. Kodwa indlela esamukela salalela ngayo ivangeli. Satshela ukuthi ukuthandaza yenye into. Musulalela kahle, into eningi u95% esiyenzayo yokuthandaza akuyona into uNkulunkulu asuke ilindele emazweni ethu. Abantu abaningi bazi ukuthi uma uthandaza ukubalisela uNkulunkulu. Kanti kuyiportion ethile leyo osuku ukhala mhlawumbe ukhalela into osuku uyazi noma ingcwele ekhanyisa kuyo. Iyona ekunika isizathu sokuthi inkosi ngiyisoni angiyenzile kahle ngoba kukhonto ekhanyisa umoya Ngcwele. Akulona uhlobo olukhulu lokuthandaza. Umthandazo okuyithoba kuyona ihlala ubalisa ngezono nawe ungazathi iziphi. Uma ungathi ngiyisoni athi uNkulunkulu oza la konje isoni shomanana. Cha ngisho nje ukuthi mase ngiphambi kwakho ngibona ngathi ngiyisoni kudalwa yini oba ngubaba wakho ungayiboni njengomntwana mawuphambi kwakho. Why don't you see yourself as my child? Every time when you stand before me, you see yourself as a sinner. When is the time where you stand before me and see yourself as my daughter? Because I am father to you. I don't try to cover our weaknesses if there's any. But I'm trying to say it's not a pattern of prayer. Insizwe zami uNkulunkulu wami kulungile mawukuthi usesikhathini sokuthandazela insizwe ku-right. Kodwa sangathi ungephile ngakho kusukela ekusenzele uyoshonela. Inawo amandla okushiya izinto zenzeke. Imeko yami ngeke isafana nesaqala. Ngoba suke sibambazela izwi lokukhuluma bazanisidale. Ushuda. Ube uNkulunkulu masaka simfuze nje uvela ubona umhlaba uyihlane engenalutho kumnyama phezukotwa umhlaba shapeless and formless. Esikhundleni sokubalisa uNkulunkulu bekufanele uNkulunkulu athi hayi umhlaba ngawudala wawungenjena buka manje kodwa uthi uNkulunkulu ngisowuyeka ke lokho ngibalisa ngeformless yomhlaba na yonke le mess up but into ekuzoyenza let it be light. Because you speak what you want to see, not what you see. Khuluma into ofuna ukuyibona ayo ibona. Siphamise izandla zethu sithandaze. Namhlanje we are raising prophets. I will teach you. I'll be teaching about this. Different kinds of prophets. But namhlanje ngifuna ukukhuluma ngaba-prophet bezwi. People who are prophesying and speaking. Because we want to anoint more of those people. Yibo labakhulunywe ngabo kuJoel 2:28. What sons and daughters shall prophesy. About prophet, about declaration. People that speaks. It shall be. Let it be. Agubenche. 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 Babuye next time. Agubenche. Ukuba nizongizonda bengizokhuluma ukuthi there are some other kingdoms are adopted as antshontsha iprinciple yethu.
labo bantu they are speaking njobe hlangene awubaboni kaningi bengenza kancane uthothi kaningi bayakhuluma bayadeclare into zethu zantshontshwa ngelanga le declaration ukukhona abantu abamayo bekhuluma beyintshontsha bethumba izinto zethu kufana nokubuya kwazo ibandla liyophinde ligqoke futhi igunya lalo libe phambi kwamandla ama-gates lithi iBhayibheli inzalo yakho iyokwehlula amasango ezitha zayo lalelani bathandeka will stand before the gates of the heads sime sikhulume izwi siclaim into zethu back siclaim our victory back siclaim ukuphila kwethu back siclaim iflow yokusebenza kaNkulunkulu in our church in our generation. But until God raises abantu abazothandaza into profitable, we are wasting words. Hlale sibalisa kuze sisho amazwi kodwa singa create lutho in the spirit. A strong purpose yokuqala yomthandazo creation. If umthandazo wakho ungadali lutho, stop. You are not praying, you are just religious. Inhloso yokuthandaza uthi ushinti ibonakala. Khuluma ukunqoba uthi ngiyanqoba la. Kulalela ukuhluleka kuvula indlebe ukuthi uthi ngiyanqoba la. Kuthi kuyazindazindela uthi ngiyanqoba la. Kuntengentenga uthi ngiyanqoba la. Kuntengentenga uthi ngiyanqoba. Bonke abantu ba celebrate each and nami ngizocelebrate ngoba each symbolize uJesu. Bonke abantu ba celebrate each elawisa uGoliath nami ngiyacelebrate ngoba li represent uKristu. But khona into abayikhohlwayo emva kwetshe ukuthi lo mfana akaqala ngokukephicha. Wena usakimi mthule manje nina. Wena usakimi ngomkhonto, usakimi nangesihlako nangencula. Uthi kodwa mina ngisakuwe ngegama. Uyaswenzani? Ureversa amazwi ayikade ekhulunywa uGoliath iqala. Uthi uGoliath nginyoni mina ngiphathele into ayimane olingethene nezingane. Uxosa lapha khehla. Thatha ikhanda lakho linqume manje ngiliphosela inyoni zezulu. Wait. Wathi lo mfana ayaya mangizofela ngifaka itshela ngikhiphe ngingaliphezela ingesifanele ngireverse lento esholo ababa qala kufanele ngihlehlise lento esholo yamkhulu ngoba lo kwakungumkhulu wakhe wathi fanele ngihlehlise amazwi kamkhulu ngenze sure wathi mana ke mkhulu akwasiqala singakabambani ngezandla akwasiqaleni kanje akwangibuyisele back kuwe wena uzakimi ngomkhonto uphethe inqula uphethe nesihlangu kodwa mina ngisakuwe ngegama lika Jehova Sabaoth uNkulunkulu omdelelile. Namuhla uJehova uyokunikela esandleni sami kudeclare umfana engakalwi. Uyazi inkinga yakhe ubhekana nezimo uthuli. Wait. Namhlanje khonto ufana uyihlehlise wena. Ngiyabona abaprofeti bayanyuka ke manje. Khonto ufana uyihlehlise wena ureverse wena. Kunezinto ufana uyiqhelise empilweni yakho. Awuvula umlomo uthandaza and declare vula umlomo uthandaza. Vula umlalo uthandaza pray. Wabazalwane pray. Come on speak. Moko shata labakado sedaba. Hira prakasoto lobobobo. La don't waste time matana benkosi. Khuluma. Shona into ongayifunayo. Ureverse into ongayifuni. Ningabe smart bazalwane. Speak, declare. Kukhona abakwenzayo ngiyababona. Abantu abenza a religious prayer. La, this is not religious. Words. Lokhu Christa yikho. Lokhu Christa nakho. Lada ama promises of the word. Speak the word. Khuluma. Landa uphila kwakho, ulanda uqoba kwakho, ulanda breakthrough yakho, khuluma destiny yakho, khuluma shaka tobo. Speak your destiny. Khuluma. Ungabi ivila lokukhuluma. Ngoba mawuvila ukukhuluma, udelay your progress, udelay your destiny.
khona imibuso engalali ikhuluma against you, ikhuluma against the church, but it's time to go back. We are fighting back. Words against words. Izwi nezwi. Akudingi uzongena ngaphansi kophahla lwami. Kodwa make wakhuluma izinto ezizokwenzeka. Obuthakathaka makathi nginamandla. Ompofu akathi ngicebile. Kuyakhulunywa. Let the weak say I'm strong. Let the poor say. Say. Wabasaruna eThekwini. iThekwini izolungisa abantu abakhulumayo. Abaprofeti abadeclarayo. We are declaring revival. We are declaring revival in this city. We are declaring revival in our families. We are declaring revival in our houses. We are declaring revival in our country. We are declaring revival in our continent. We are declaring revival in our world. No. Let the move of the Holy Spirit hit each and every church. Let the move of the Holy Spirit hit each and every individual. Amandla nokunyakaza kamoya ngcwele makudle umhlaba, makudle hoshana nana. Khulumani baprofeti. Profeta phakwana amathambo. Profeta kwifamily yakho. Unamandla okuvala izifo. Unamandla okuvala ukufa. Khuluma kuzobaleka inhlupheko. Kuzobaleka usizi. Khuluma. Come on. I can see the spirit. I can see the spirit. Altars. I can see the spirit. Kuluma. Ngibona ivuselelo idla iTheku namaphethelo. Ngibona ivuselelo idla amalokishi. Ngibona ivuselelo idla idolobha. Ngibona ivuselelo idla indawo ama shana mama. There's no place, no village. There's no place, no village. There's no pastor. There's no member of the church in this city. We are kindling revival in the atmosphere. Siyakhuluma. Ngiyakholwa. Nakho ngiyakhuluma. I declare. There's revival in your house, revival in your life, revival in your workplace. Revival.
Ngiyanqoba, ngiyaphumelela, ngiyaphakama, ngiyaphila. Izinto ivuma mina. The devil is a liar. No. Bring that girl. Kono untombazana ofaka ijacket ekhakish. Bring that one. Come here, dear. Yes. Come on. iBhayibheli lithi eswini sakho kuyogobhoza imfula yamanzi. Come on. Everyone, we are all in prayer. We are all in prayer. We are still in the atmosphere of prayer. Makaprekos. Brindo kosila braye guys. Kunemfula engiyibona uNkulunkulu. Kunemfula engiyibona imba in your belly. There shall be rivers of life. There's turnaround. Kunento uNkulunkulu ayiqhumisayo. Brenda Kasai. Izanbro Hositapai. Sandla senkosi siphe kwakho manje. Kunemthombo embiwayo. God is redigging wells. Abanye bazohlangana nento yabo asakuthatha isikhathi. Bethi leda ngazi yashona phi. Kodwa ngiyeza ukuthi inkosi namuhla. Mthombo. Beka mthombo. Fully gobhoze. Kodwa sisi ubayilutha umntwana. Mama, hamba nawe. Hamba ndawonye. Ngizonifikela ukunikhulekela nawe. Come here. Manama nabantwana benu. Yilo kuphela unizeni. Want to pray for you. Oba nabantu asebelahlekile la. Ngicela babuye bonke kungalahleki noyedwa. We are still in the presence of God. And uNkulunkulu ungikhombisile, I want to pray for one few people. Khona izinto uNkulunkulu yazi ukuthi umoya ngcolo ungikhombisa yini ba? Ungikhombisa it's like konke bathe nje zimi ilinde nini ukuthi nikhulume nizisho. And nizoyibona. Yabona nje banithathele phethini yokuvuka ni prophesy. Noma ke phela ngeke I don't want to say every angifuni siyenze ibe yini. Angifuni ibe custom noma ibe igcinisi umthetho. Kodwa ngifuna ukuthi yenze because siphile imene engafani. Sometimes siyonze kasiqhamuke ndawonye sivuka ndawonye umsebenzi sihlukanise. Kodwa sengathi no ulayo nalowo uvukayo ninyuse kakhulu i-declaration and speak. Because in your tongue olimi lwenu uNkulunkulu beka that authority.
kunezinto enizozisho eyithinta nina noma yini moya ingela idropha in your mind in your spirit athi ikhulumene ethinta nabanye abantu nisho bese niyawakholwa amazwi nasho uNkulunkulu uyawenza. Sakhi waza la khehla anthatha ithawula lami. Thank you boy, buyela la ukade ukhona. This is what God is going to do. I've never touched that young boy. uNkulunkulu unyusa at the level of anointing. Angazama ngamlanda lo. But ngikhulumile nje ngathekezela and wangabuza why. Once nikhula ku declaration izinto ekade iresist amanje saqala ukudeclare zigcine seyiphoqeleka ukuthi yabona laba bantu bayakhuluma ikindlela yokubahlehlela. You may feel resistance mawusaqala kwi-gate lakho there is resistance where you speak ubona izinto ngathi ifuna ukuba njengoba dize njalo ungayeki. Bastubborn abantu abakhulumana abaprofetayo. You speak uvuke kuseni usho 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 same place uvuke kuseni usho. Ngilalelani manje ngoba sengifuna ukuthandazela abazalwane. Mina ngikhule emakhaya siphile endlini ibani sibonga bani sibonga bani hot okay siphile emakhaya thothi uthi kunendawo lapha endlini yakhe elikhayo iletha angazi bayibiza ngani kodwa thina sithi iconsi noma ithonsi. Then you take any container beke lapha then uqhubeka kulala embhedeni nilele nje khonde ga. When you wake up in the morning uvuka ebusuku uyabuka kunethonsi there's no even akho ngisho ipiece encane yamanzi anyani but you continue to sleep kwa ekseni mawuvuka that thing uthi ayiyekanga uthi uyabona la okade kungekho lutho khona sekukhona ivolume sekucontinuekayo amanzi noma engangena slow kangakanani provided engena khona umehluka wenzayo. I-declaration noma ungayibona ihamba slow kodwa mawuqhubeka uprofeta usho khona umehluka wenza in the spirit. Siphamisa izandla sonke ngicela abangakwazi ukuma ngenyawo unless kunama reasons okuhlala phansi. Let us all stand on our feet to pray for this family. I don't know how it was going to happen because I want to seriously pray for you. Hey, no big boy, no, ningamsabi uzoba right. Hey, can you kneel down? I want to pray for you. Father, in the name of the Lord God Almighty, I pray for this couple. Father, I pray for this couple. Dear Lord, I pray for this couple tonight. Father, I pray for this man. I pray for this woman. Father, with authority. Things that they don't want to see. Things that they want to see. Father, I pray for them. Give them more authority, more glory. You do this for the glory of our King Jesus Christ. Amen. God bless you. Baba baza khona ikapule ngathi ayifike nabantwana wena baba. Ngicela nize nabo ufuna ukumthandaza. Lwandise aluta. Lwandise njalo lwandise aluta.
uthando lwandise njalo lwandise. I want to pray for this family, such a wonderful family. Wasangapha ithanda zami lwandise njalo Nkosi lwandise njalo lwandise njalo Nkosi lwandise njalo uthando lwakho lwandise njalo kimi lwandise njalo njalo uthando izinto uNkulunkulu angitshela yona this time ubona ngathi ngimo thandazeleni kwesesikhathi ama-families. uNkulunkulu ukhuluma nami into ethi umdumo omkhulu uzowusebenza nangama-families. There is that I may call it a divine restoration of families. Singasho ngoba nakho enenkinga, no, ngishilo ngathi lento uma uyibuka ngeso lama inkinga uzovela ulahleke nje ube off, uzoba out. But the Lord wants to anoint heads of the families, mothers, nabantwana. There's something supernatural. Precious Lord, I pray for this family. uNkulunkulu wemndeni yonke, thandazela this head of this family, lo baba nalaba bantwana, umama nalaba bantwana, yilaba bantwana nabazali babo. Ngiyabakhulekela uNkulunkulu wami. Thandazela icebo likaNkulunkulu ngalo mndeni, intando yakho. Sikoleni emakhaya labehlala khona, I pray for them. Thandazela uvikelo likaNkulunkulu olumangalisayo phezu kwabo, nesandla sikaNkulunkulu ngabo. Thandazela uNkulunkulu wami, no.